What we are left with, my lady, we are left with a broken man who has lost everything. Udokotela Hazenbeck weluleka ngokomphefumulo labo abadlule ezimweni ezibucayi. Umchaze kanje uOscar Pistorius. Kulezi inyanga eziyishumi ezedlule, ubeluleka lo msubathi ngokomphefumulo. Utshela inkantolo ukuthi uyazisola uPistorius ngesenzo sakhe, kanti futhi ukushona kukaRiver Steenkamp kumenze wacindezeleka kakhulu emqondweni. On an emotional level, his self-perception, his self-worth and identity have been damaged to the extent that he is unlikely to fully recover from the consequences of the shooting incident that occurred on the 14th of February 2013. Nokho umshushiso wombuso uGernel umsolile ngokwenzelela. But as a professional person giving evidence, indicating to the court all your qualifications, don't you think it should have been more balanced in your reporting? Lady? By saying what society would want, perhaps? Usonhlalakahle uJoel Maringa umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo naye utshela inkantolo ukuthi njengoba uPistorius engatholakalanga enecala elibucayi kakhulu kumele aboshelwe endlini ihouse arrest. UNel ubesembuza ukuthi ngabe uyaqonda yini ukukhishwa kwesinqumo saleli cala njengoba kubukeka sengathi umbiko wakhe bewuncike kwincazelo engeyiyo nokuyikhona kwenza ukuthi athi akancishiselwe isigwebo. In terms of 276C, Well, 2761H, you mean? yeah, sorry, you're right, I'm wrong. Sorry. Okay, you're welcome.